Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu senze review seqoqa nge-TV show where guys uthi uSibindi ke kubaba wakhe eqeda ukumkhuza ukuthi inhlonipho ayibe phambili noma ngabe isimo sinjani phakathi kwakhe nopartner bakhe, kodwa akhulume ngenhlonipho. Akazwanga we guys, akakuzwanga lokho ngoba kule episode uthe njengoba ebona ukuthi nje akhambi kahle phakathi kwakhe noVuyo, kusho ukuthi phela uma umseleku ethi uVuyo uyabuya, kusho ukuthi uzobuyiswa uyena. Hayibo, ukumangala ke ngibe nakho lokho ngike ngakubona la ku-social media, kanti ngisazobuyela ngiyobuka i-episode. Okunye sisekhona yini guys, sikhulume ngama-full episode, ngenze review enjalo ngoba phela manje sesiyayiqeda ishow ngingakaqedi lokho engikubalayo. Kule episode ke futhi uthi uSibindi usekhulume 3 years wonke. Igama elikhulu ukukhuluma kulento ayishoyo, ngoba maye ebala ukuthi usekhulume u3 years wonke nathi siyamvumela noma besingekho, ngoba ukukhuluma kulula. Ukube kulo 3 years ubala izinto ukuthi nakho asenakho akwenzile ukuzithuthukisa, ubhekephi, wabeka iplan ethini, ama-goals abo athini, ukuze-ke kugcineni kuzwakala ukuthi uthini. Kodwa mayethi usekhulume u3 years wonke ehlehla eshona emuva, cha uqinisile guys, akakhuluma amanga, ngoba ungalandela uthando nesithembu ubuke ukuthi unyaka wesingaki la kuhlalwa khona noSibindi nabazali bakhe ekhuluma indaba yesithembu. Useshintshe kangaki, bangaka sebenabo, kulaba aqale nabo usesele noTerelo. Imisebenzi yani leyo yokukhuluma, ngoba izenzo, yabo into eyenzekile neqiniso laziyo ngomuntu akekho ongafika akuphikise. Yena shuthi ubelobe ekhuluma, eshintsha futhi ukukhuluma, enza lokho athanda ukwenza, aphinde akhulume futhi. Manje ukukhuluma-ke ubani ozosuka lapho, ozosuka ethemba ukukhuluma engathembi izenzo zakho, ngoba indlela ohamba ngayo nowenza ngayo nezinto futhi ozenzayo ey'qondile kuwena qala, ngoba lento izoqala ngayo ukuthi abe serious ngayo. Ukuba serious ngaye-ke ukuthi ubhekephi yena nempilo yakhe, hlobo luni lamabhizinisi akawafisayo, if isithembu sakhe efisa ukuthi bazojoyina namabhizinisi akhe. Ukulobola uzobe elobola ngemali kabani? Angeke akhombe amakhosikazi awu7 ngemali kababa wakhe. Ayisabisi leyo nto ukuthi uzokhomba amakhosikazi awu7 ngemali kababa wakhe. Njengoba ethi-ke nje uVuyo ushintshile, ngihambile ngayobheka u-season 1 ngenzela ukuthi ngibe no-season 1 ozofakazela lento, because u-season 2 wonke banama-issues noVuyo, bahlanganiswa ama-challenges nama-issues. Ku-season 1 uSibindi izinto abezenza lezi ebezincane esingayibala ukuthi ama-efforts, ubengeve appreciate uVuyo. Kukhona la bephuma besemzumbe bebuya ku-after party, uthi baxabeneke kodwa vele uVuyo bengenankinga lapho. Mase bephuma la ephathini usebabhukhelile ukuthi beyovocwavocwa, beyothola i-massage. Ngizonikhombisa isithombe ukubona ubuso obujabulile ukuthi uya-appreciate, hhayi ukuthi sizwile hlampe ebala into eningi esho ukuthi-ke cha lokhu kunje. Sibona ebusweni ukuthi lento eyenzile uSibindi iyamjabulisa. Nakhona futhi ku-season 1 bebeba nama-issues abakhona, uma uSibindi ebuya eza kuye ezokhuluma ubemlalela. Inkinga manje we guys, kule episode bengiyilalele-ke esebuyile kuVuyo eGoli etshela uMseleku,
ukuthi akahlehli ukuthi unumber 1 kufanele kube intombi. Akahlehli kodwa incazelo-ke ayisali ngapha izwakala kuma-viewers. Mhlawumbe ekhaya bayayazi ama-viewers angayazi, ngisho njalo. Ngoba ngilalele ukuthi uchazela uMseleko ukuthi-ke bahluleka kuphi noVuyo. UVuyo ume ngokuthi njengoba eseze waba ney'ngane. Leyo part wegazi bengiyilinde. Njengoba ngiyilinde nakulaba abazokhuluma ngesintu. Ukuthi-ke uVuyo umbalelile wathi useze waba ney'ngane eziwu-2 zide futhi isikhathi enaye usezofaka omunye phambi kwakhe. Guys-ke abayikhulumanga leyo phathi ukuyiqedela. Ile nto-ke engayithandi mina ngoba ngifuna ukuzwa ukuphawulwa kwakhe ubaba wey'ngane ukuthi yena-ke uthini ngaleyo phathi yokuthi kusekuney'ngane eziwu-2 angayihlawulile. Ake sithi ngempela guys kuyabhimba-ke ukuthi baye emshadweni. Akayihlawulile iy'ngane kodwa usekhipha ukuthi ulobola umamkhulu oyintombi nto. Ngithini-ke mina mangiyicabanga le nto? Ngithini mangiyicabanga? Ngoba mangiyicabanga nje ngilalela ngivele ngithi wena Sipho khumula lezo y'cathulo. Yabo le prank le ethi le ama-prank lawa enziwa abelungu la bengena ey'bhedlela abanye bengena kuma-lift besabisa abanye kube khona le sound ethi run. Kuvele kudume leyo nto ekhanda ngoba phela manje akasho ngani ukuthi kulo 3 years ekhuluma uhlele kanje ngey'ngane. Akuqhubekeke kwey'ngane ngoba bakubalile ngisho abazali ukuthi sizokhokha ama-damages kuqala. Sibone-ke ukuthi uselandela ngokuthini eseyicabangela yena lokho sekuwumqondo wakhe. Manje why guys kulotsholwe intombi kuqala? Isiphi hayi. Moya wami uyabambeka. Uyabambeka kodwa ngivele kudume leyo sound ethi run ngoba phela manje uthi yena ufuna ukwenza into yakhe and akasajiki. Hayibo. Manje akakaveli-ke la uNosipho ukuthi umtshelile-ke mhlambe sithi-ke noNosipho uyanqaba ukuthi-ke yena enziwe unumber 2 ngoba nakhu eyintombi nto kade yehlolwa. Akuveli ngoba uNosipho uvele ngasolwandle wavela ephathini kalwandle. Manje akuveli ukuthi-ke uNosipho-ke waproposani-ke ukuthi njengoba enoma wey'ngane-ke asebenayo isikhathi eside okungenani ngoba phela uNosipho naye ungena la kuSibindi uyamazi ku-TV ukuthi uney'ntombi. Mina yabo ukuthi le sound ethi run laba abasabisa abanye ungayisesha la bayawenza lawo mavidiyo kuduma leyo sound. Lento yokuthi ngizokwenza ayikho-ke enye indlela bandla, ayikho enye indlela engizokwenza ngayo. Ukujika angijiki ngoba sengizoqala ngomunye. Nawo futhi ungomunye awuhlali kahle ngoba mayeseneshow ukuthi uMacele ngoba ngizoqala ngoMacele. Akagcizeleli ngani ukuthi uzoqala ngoMacele. Ingane le inobutsotsi we-guys angazi uma inobungane kodwa kukhona konke nje kuyisiphithiphithi kodwa bahambe beyomgxumbuza laphaya olwandle. Lukhona ulwandle bakuphi oMseleko banalo ulwandle abahambe bomgxumbuza khona. Angazi ukuthi-ke yiliphi isonto liyokhipha leyo nto leyo mangabe kudinga isonto. Ulwandle ubhuti wakhe wenza izinto zobunyanga zokulapha. Hhayi phela ngeke khona umuntu esingayizwa kanjena noma ulalela umngani wakhe. Angithi nimbonelo kade ngimtshela ukuthi sezwa sathatha kuye lavela ngale igama sekupetukile la ku-social media kuthiwa lona uzenzani iy'ngane. Yini le menze angafuni ukushintsha? Yini le menze angafuni ukushintsha?
ngoba ama-challenges akawashoyo uwasho ekugcineni futhi uwakhulumela phansi. Akabeki izinto ey'bambekayo ukuthi sizothi-ke ngempela nawo ama-challenges. Ade simbona nje uVuyo kusizini 1 emhlonipha. Futhi-ke mayethi yena abantu baphumile ngenxa yaVuyo, ubengakaboni ukuthi kunenkinga. Angithi? Shuthi yena ubebona ukuthi uVuyo uyaqhubeka naye. Manje useme ngentombi. Hhayi, iyadumisa into ethi run. Angazi uNosipho yena-ke ayidumi yini kuye ukuthi khona into ethi run. Hhayi, abakacabangi yini ukuthi ngempela ngoba mabethi isiZulu isintu, unkosikazi ozongena vele ngalawo malobolo ngalezo y'nkomo, abantu abadala sebeyazi ukuthi lo mfana wala ekhaya unyakaza uyaphi. Akekho unkosikazi osithekile kwisintu lesi abacashwe emva kwazo, ngoba sekuthiwa abantu abadala bonke njengoba abakababa uMseleku beba-4. Uma uMseleku ekhipha iy'nkomo zaMseleku ziya kuleya mndeni, bekwazi ukuthi uMseleku ulobola bani. Mawukuthi bagcina izinto zamasiko baya kusiphi isibongo. Imuphi-ke lo abantu abadala bavele bephume naye yedwa. Mase kuba ukuthi-ke abantu abadala, ubaba, yinto eyodwa yonke leyo. Ngoba akekho azomthatha engamthandi athi kithi isintu, ayikho leyo nto. Yena ubona uNosipho lapha ku-DM, wam-DM. Wabona uNosipho shuthi lapho wambona khona kuney'ntombi, wambona khona. Kodwa manje sesimela asema khona ngesintu-ke nangesiZulu lesi asizwayo. Ngoba phela manje sengibuzile kwazi kwaba kaningana ngithi wozani nisho lesi sintu, ngoba unkosikazi ozolotsholwa ubaba, ubhuti oqhakambisa isiko, already abantu abadala sebekhona ba-involved. Akekho-ke abangambhekile. Ney'ngane futhi akungeke kwenzeke-ke iy'ngane bengazibheki ngoba ezabo. Manje ngifuna ukwazi lesi sintu. Khona isintu mbumbulu manje. Kube sengathi-ke thina esinembuzo kwathatha amalimi. Sinembuzo ngoba sihlanhlatha ozolotsholwa nabazolotsholwa njengabazali bakhe. Kunento yokuthi iy'nkomo maziphuma ziyaphi, ziphuma kaMseleku ziya kaCele. Abantu abadala baphakathi kulowo mcimbi. Kuphuma iy'nkomo kaMseleku ziya kayeni. Abantu abadala bakuphi abekho absent. Asazi ukuthi manje kwenzeka kanjani kube sengathi lona hhayi. Futhi isiZulu sasemasontweni guys, sicela nisicacise mhlampe ngesonto kwenziwa nje mawukuthi okunye kuhambisana nenkonzo kuyo. Ngoba akukho la abantu abadala bazoba absent khona. Mawukholelwa kubantu abadala uhambisana naleyo ndlela yokuphila ngisho iy'ngane. Yingakho ingane mayokude kuthiwa bambhekile abakubo noma bengekho around yena physical. Manje laba sengingena i-TV senizonza ngathi asilaleli. Nakho-ke sengimemeza. Hhayi-ke umile ngokuthi akashintshi. Yabo masithi-ke ngoba ngeke ngize njengoba phela besifuna ukuzwa ukuthi-ke useke wazama yini ukuthi-ke ebe nenye i-approach. Nakhona kungashiwo ukuthi ukhontrolwa uVuyo. Besifuna ukuzwa ukuthi uNosipho yena uyavuma yini ukuba unumber 2 noma ukuhlakazile lokho. Manje sizwa nje oseqhamuke sethi-ke ngizoqala ngale ndlela and le ndlela le wey. Angivale ividiyo yegazi ngaze ngithi lo sisi lona cha kodwa nje hhayi. Yazi ukuthi into uma izwakala iyazwakala guys. Kodwa-ke angingabi nephutha, yimi ongakezwa kahle. Ngisazozwa-ke kahle ukuthi basuke bangidida ngokuthi lo mbuzo-ke
ofakwe uVuyo abasawuphendulanga. Sekuhlangene bani? UMseleku noSibindi ukuthi-ke uthi uVuyo useney'ngane eziwu-2. Ukhulumela-ke indaba yesidima ngoba iy'ngane y'khona nokuthi kade futhi ekhona. Manikhumbula guys, angazi uma nabuka kuleya interview yakhe noGogo Skhosana wakhuluma-ke ngesidima yena uSibindi kodwa wathi isithunzi because ngesiZulu isithunzi. Nihambe niyomuzwa leyo part echaza ukuthi-ke le ngane lena Nkosi yami ngicela behambe bomphosa olwandle behambe beyombhabhadisa. Angazi ukuthi ukubhabhadisa sekunjani ngeke khona into engekho right. Abahambe bombhabhadisa olwandle. Sengikhathele nami nginiphindela into eyodwa kodwa laphaya kuSkhosana wayiphatha indaba yesithunzi ukuthi-ke uma usuthatha kufanele uthathe ngale ndlela futhi-ke akekho ovele esuke ethanda isithembu. Mayesuke wathanda isithembu lo uze ngomqondo wemali kwasha kwacima. Thina-ke ngoba sesibonile ukuthi hawu kuthiwa imali akakabi nayo. Pho yini engabathembanga laba bese bevele bekhona behlale naye engenamali. Useyiphikisa yonke into ayishilo. Kwenye-ke wayephuphela uMayeni noMseleku wathi ayikho i-divorce kwisithembu. Lapha akakashadi ngisho noyedwa. Hayi. Wathi akukho ukuhlehlela emuva. Kule episode ehleli noMayeni noMseleku nomhlophekazi ekhona wathi phela ayikho i-divorce kwisithembu. Uphi-ke manje? Kulungile-ke enze ngale ndlela enza ngayo kuthiwa vele ngeke ezizwe ngathi. Kodwa nje masemdala eseyibona ukuthi umotivate abantu engalinge ekhulume ngo-baby mama. Kofanele ukuthi eshawe izindlebe lapho ngoba simlaleli la njengoba ekhuluma ku-TV ukuthi-ke nangu ezenza ngathi uyazi into ayenzayo and unolwazi. Ngoba ngisho nakho yewe guys nakhona lapha ephuma ubabundaba echaza ukuthi-ke ozoba kwi-leadership wathi yena ayikho leyo nto. Sethi ayikho leyo nto. Njalo uyobuza sekuwuye ochaza ngokuthi ayikho indaba yokuthi okwi-leadership, ayikho indaba yomamkhulu otheni. Akakaloboli. Ningichazele. Akakaloboli esebala izinto ey'khona nezingekho. Kodwa okukhona okwakhe iy'ngane. Le yama-position ukuthi ime kanjani, ijulile noma ayijulile akakafiki kuyo ngoba phela akekho khona. Akekho ombiza ngo-husband njengamanje kodwa bakhona abathi baba kuyena. Leyo-ke udlula kuye gijima. Ilapho-ke ngivele ngibhoreke ngithi asisifuni isinxele, asifuni futhi nento ezosuke yehlisa isithunzi endaweni ethile ngoba asiyazi ngempela lento ukuthi ifike nobani leyo ukuthi akube abenzi iy'ngane mase bekhuluma kanje. Manje yikho mase siyibona ngathi eceleni siyayizipha mase kuzoba ngathi hayi ilabo-ke omama abadala la amantombazane siyaxakeka ukuthi kanti lokhu kunjani. Ngoba le esikhona asekwazile ukuyenza ile angasayifuni ukuthi agxile kuyona. Usefuna le eyokuthi abadala. Hayi guys, hey. Ukuthi Nkosi yami ningixolele umoya wami uphansi kakhulu. Kunabantu besifazane lana abengibuka kwelinye page abalahlekile. Abathathu imindeni abisivezile ukuthi abasekho emhlabeni. Yo guys. Ngiphokile emoyeni. Kunomntwana ngisho wesikole. Osisi ababili bawu-4 hayibo sebewu-4 osisi ababili bathathu abadala uyedwa umntana wesikole. Bekungakapheli 3 days ngiyibonile lezi ithombe. Manje ngiyayibuza ukuthi kanti kwenzakalani manje? Asidluli kulendo la eSouth Africa. Asidluli yini kulobu buhlungu esike sabuzwa Nkosi yami. Sekuqale phansi-ke futhi
Bathathwa abadala, iyodwa ingane yesikole efake i-uniform e-blue mangaphosisi. Khona futhi nabanye aseberiphothiwe. Njalo-ke guys, into eyenza uma ngibona lezi y'thombe ngivele ngibande emzimbeni. Ngivele ngishawe uvalo engingalazi. Angiqondile ukuniphatha kabi Nkosi yami. Yinto eyenzakalayo njengamanje le-South Africa. Enye inkinga esiqalile futhi. Vele bekukhona kodwa kwangathi kuyaphela ngoba bese singasajwayele ukubona iy'thombe. Nakhu-ke kuqale phansi manje iy'thombe ey'ningi. Umoya wami uphansi guys. Izolo ngilale kabi. Ngoba ngibuyele leli page ngithi mhlampe bayabathola. Kanti before laba ngike ngahlangana nezinye iy'ndaba. Abantwana Hayi guys, mina angazi kodwa siyaludinga usizo. Engathi kungaphakama nemiphakathi, kuphakame nabakhulu ne-leadership. Sisizane namaphoyisa ngoba angiyazi lento ukuthi izoba njani. Kubi. Uma ubona iy'ndaba ezikanjena ezweni lakho, yizo lezi zinto ezikwenza ugcine ubopheka nje emqondweni, umoya ushona phansi. Ngoba uyayibuza ukuthi kufika kanjani la omunye sebona kufanele ukuthi abulale. Kufika kanjani lapho? Guys, ngeke. Kunzima shem, kunzima. Sizukazi ukuthi iyiphi indawo ephephile. Ukuphepha. Ngiyabona khona bathi akubuyisa isigwebo sentambo. Inkinga-ke lana e-South Africa, make kwaba yinto e-serious. Kuyenzeka bayisapothe abanye bengayisaphothi. Kodwa le njengoba senginitshela guys, akuphelile u-3 days ngibone lezi y'thombe. Seyivelile imindeni yabo. Yasho ukuthi sebedlulile emhlabeni bawu-4. Mangikhumbula iy'thombe engiyibonile kanye nengane yesikole. Imuphi umsindo kufanele ukuthi uzwakale manje? Why nizothula? Ngoba bawu-4, u-3 days awakapheli.